Ake sibheke question number 6. Bathini question number 6? Bathi carbon reacts with sulfur according to the following balanced equations obuyibona nje la ngibhalile ebhodini uyayibona nawe kwi question paper. Sebethi-ke the system reaches equilibrium at temperature T in a sealed 2 cubic decimeter container. The Kc value is 9.4 at temperature T. Kwasekuba nama questions ke ngezansi. Ake ngithi halamuzi noma ngikwenzele isummary yezinto okufanele ngabe uyazazi okufanele uyisebenzise ekuphenduleni lama questions lawa asuke ekhuluma ngobani ngoKc. uKc umele ini? Umele equilibrium constant. Uyabona ukuze understand equilibrium. Nansi into okufanele uyazi ukuthi khona i-reaction ethi mayenzeka kwi-system wenzeka kwi-system enjani? Kwi-open system. Mengithi open system ngiqonda ukuthini? Bese enye yenzeke kuphi? Yenzeke kwi-closed system. Ngizochaza nje manje. Okay. La sino A no B basinika bani? U-C. Uyabona ukuthi lo mncibisholo noma le arrow ikhombe kuphi? Ku-C kuphela. Ngase ngibhala ngathi bani? Open system. Le yesibili sine D plus E to give us bani? U-F. Uyabona ukuthi ne double arrow la khona ekhombe ngale ka right, khona ekhombe kuphi? Ka left. U-left wami ngibheke ngala. Buka. Ake sithathe amanzi. Wafaka ebhodweni. Bese uvula istove noma ubasa umlilo uma ubasa umlilo. Bese yawabilisa lawo manzi lawo. I-reaction yethu ke lapho ithini? Ithi ake ngisebenzise le. I-reaction yethu lapho ithi H2O in a liquid form to form H2O in a gas form. Kwenzakalani ke la? Amanzi ayi-liquid abila kuphi? Ebhodweni elivulekile. Bese kufomeka i-steam noma i-vapor. Lesi steam lesi ukusibona nawe ebhodweni bese siphuma. Siphuma futhi singabe sabuyela. Uyabona ibhodweni njani? Elivulekile. Ibhodweni njani? Elivulekile, open. Open bani? Open system. Amanzi amanzi aphuzekayo. Bese siwabilisa abayini? Aba i-gas. Steam ebese ephumela ngaphandle ayikuskipha ubusawubona ngamehlo bese ihamba ibanga elide. Bese kuzoba khona ke le H2O ay liquid but manje sekushintshe ini ama arrows. Nakho usabilisa amanzi. Umehluko ke manje lamanzi lawo wabilisa khona uwabilisa ebhodweni olivalile. Kwenzakalani ke bekunjalo? Ake sithi uvale ngalendlela yokuthi akuphumi lutho asikho esiphuma ebhodweni. Into ezokwenzekile amanzi azofika bile abe yini? Abe igas. Steam. Meba steam because ebhodweni kunesivalo esivalile. Lesi steam sofika sishrepheke kuphi? So bambeka la esivalweni. Ebese kwenzeka ini? I-condensation. Ngesikhathi kwenzeka i-condensation kuzoba nani? Kuzoba namaconsi azobuyela kuphi? Phansi la kubila khona amanzi. Uyabona? Akuphumi lutho. I-gas iya la kwi-lid. Ebese iyabuya futhi i-condense ibe yini? I-liquid. Arrow eyale bi-reverse futhi lento izangala. Uyabona ke lento le yenza kuphi? Kwi-closed system. Siqonda ukuthini ke mesisho njalo? Uyabona uma ubhaka ngabe ubhaka amakhekhe noma ubhaka ini? Uma ubhaka amakhekhe leyo reaction leyo singathi it's a one way reaction noma it's a non-reversible reaction.
ngoba awukwazi uthi usuwenze igwinya wafika waxova uflower waxova hlanganisa zonke izinto ezihlanganiswayo wasulifaka igwinya ebhodweni uthi usulezile igwinya selilona ebese igwinya livele lithi hayi ngeke sengikhathela uba igwinya manje ngifuna ukushintsha ngibuyele kubheka ube noflower amanzi whatever nefakiwe ayenzeki leyo nto leyo. Leyo reaction sithi njani? Non reversible. Ama reactions enzeka kwi open system sithi ke anjani awareversiki, they are irreversible noma non reversible. I-equilibrium ayenzeki kwi open system. Angiphinde. I-equilibrium ayenzeki kuphi? Kwi open system. Kodwa yenzeka kuphi? Yenzeka kwi closed system. La khona uthola ukuthi amanzi ayabila abe igas ibuye back ibe yini? Ibe amanzi. Lokhu kuze kwenzeke kufanele kube yini? I-closed system. Buka ngoba sidilana nenkampani ezinkulu ezisuke zisebenzisa lama concepts e-chemistry produce ama product. Kuyenzeka uthola ukuthi lama reactants beqalwe ngawo anyuka unothehle. Ngoba yini? Isiya dissociate i-product ibuyela back kube nini? I-reactant noma ama reactants. Leyo nto yenzeka kuphela uma kuyini? Kwi-closed system. Sithi le reaction enjani? Irreversible. Uyakwazi ukuya phambili uphinde futhi uye kuphi? Ubuyele emuva. Ukureversa ke lokho. Yilapho khona ke sithola khona ini? I-equilibrium. Yini ke manje i-equilibrium? I-equilibrium ke yila khona sithola ukuthi the rate of the forward reaction, the speed of the forward reaction is equal to what? Is equal to the speed or is equal to the rate of the reverse reaction. Kale sikhuluma ngani? Kale sikhuluma ngama speed, ngama factors that affect the rate. Kale sikhuluma nge rate angithi. Ethini ke manje lento? Ethi equilibrium is when the rate of the forward reaction, this arrow, ukuya lena yini? I-forward reaction le, is equal to the rate of the reverse reaction. Ngike ngathi kuwena njengonjiniyela ubekiwe ukuthi wenze njani? Ugada ukuthi i-speed se-reaction si-right yini. Ama product la kufanele akhiqizwe azokwenzeka ngesikhathi esinikiweyo. Buka kuyenzeka ispeed sibe right sibe fast, but bese kufika indawo la khona uthola ukuthi ispeed sokuthi kuhlangane u-D no-E kuze kwenze ku-F siyalingana nespeed sokuthi u-F ahlukane lapho ahlukane akhe bani? u-D no-E. Uyabona ke lapho uma wena ubuhlose u-F ukusho ukuthi kahle awusezi kumthola u-F wena ngoba sekwenzakalani? U-F vele ahlukane akhe bani? u-D no-E. Lapho kusuke sekuyini? Sekuyi-equilibrium leyo. Ake sithi lana ke sinento ecishe ibe kanje ya. Lana ake sithi sinani sine time. Awuthi ngithi uyiqondisa kancane lemdumo yami ukuze mhlambe uzoyibona kangconywana. Buka ake sithi la sinani ake sithi sine time la sinani sine concentration. Concentration la lelo kuzana le graph le orange imele ini? Imele i-concentration yama reactants. Ebese kuthi le graph le blue imele ini? Imele i-concentration yama product. Nangu uthi 0 u-time 0 loyo. Buka angithi mawubhaka wena wakha amagwinya umpheka amagwinya noma ubhaka usuka ama reactants ethu kuzoba yini? Uflower.
uflower usuka umningi mawenza ini amagwinya uflower unjani usuka umningi uxova uflower ufaka ebhodweni umufaka lapha ebhodweni lelinama-40 kwakheka ini amagwinya lokho inyuka amagwinya product angithi inyuka kodwa ngoba ngikhuluma-ke ngelokhuzana ngamagwinya nangoflower ngikhuluma ngama-reactions kuzohamba isikhathi la khona uthola ukuthi mawubuka igraph yakho uyabona nje la le ndawo yangithi wabo igraph yala iqondile la iqondile futhi nala buka uma ngase ngithi mina calculator ke manje calculator for le graph le calculator ini i-gradient khumbula ke i-gradient yala izosinika ini i-rate usebenzisa ama-reactants uphinde futhi uzocalculator ini u-gradient i-rate yakuphi yala buka i-y value yala iyafana ngithi futhi udelta y uzobani u0 okusho ukuthi i-rate yala yubani itshengisa u0 kodwa i-concentration ine-value ethize lapha i-concentration yama-product nalana futhi i-concentration yakhona kune-value ethize but i-rate yakhona ngoba i-y value iyafana i-rate yakhona izothi 0 uqonda ukuthini-ke lokho uqonda ukuthi kahle wena mawusophe noma mawuqonde ukuproduce u-f sekuzoba nzima manje ukuthi ube no-f omningi unciphise lo ukunalokho lo uzolokhu enyuka aphinde ehle nalo enyuka aphinde ehle akusenzeki lento kufanele yenzeke awusakhiqiza u-f awusaproduce u-f okusho ne-profit yenkampani ayisezukwanda le phathi ngiyona-ke siyibiza ngani ngokwe-graph nge-equilibrium singathi dynamic equilibrium i-rate yala iyalingana ne-rate yala mawungase kuthola calculate i-gradient yala ne-gradient yalapha uzothola njani elingana kodwa i-concentration at equilibrium njani ayilingani kungenzeka ilingana kodwa in this case ayilingani uyabona uma unikwe i-graph buka le phathi horizontal iyona phathi ke ezorepresenta ini i-equilibrium i-equilibrium yenza kuphi yenza kwi-closed system kufanele ube ne-double arrow kanje ukuze ubone ukuthi i-reaction iyafika ku-equilibrium noma ayifiki buka angithi bengade ngichaza ini mina lapha i-equilibrium nansi-ke indaba KC equilibrium constant kunomehluko phakathi kwe-equilibrium ne-equilibrium constant i-equilibrium constant-ke ukuze ukwazi ukuyithola ngoba yi-value le uyithola kanjani uyabona njengoba ngino d plus e is equal to f ukuze ngikwazi ukucalculate u-KC ngizothi KC is equal to i-concentration yama-product all over i-concentration yani yama-reactants ngokwale reaction-ke mina ngizenzele yona shuthi ngizothi f all over u-d times u-e buka uma kukhona inamba ezibhalansisayo la ke sibe ku-2d la inamba okubhalansisa noma i-coefficient ngizothi d to the power bani to the power 2 ngoba la kuno 1 ngeke ngize ngifake lo lapha kuno 1 ukube bekukhona u3 la bengizofaka u3 as an exponent uyabona uKC uyini uKC mesimdefine sithi uyini KC is the ratio i-ratio ithola to divide izinto so KC is the ratio of the product and the product of reactants ngisho products abaningi-ke ngiyazi ukuthi ukudideka kuzoba khona uthi awungaphinde into eyodwa ngathi ngenza iphutha ngathi cha angenzi lona iphutha ukuze kuyenza i-products ilokhuzana i-products le ngikhuluma ngayo f ingabi yodwa abe u2 abe u3 abe u4 uma simultiplya izinto ezimbili i-answer khona sibiza ngani nge-product now if sizomultiply i-concentration yama-products la ngaphezulu i-answer khona sothini iyi-product uma sizomultiply ama-reactants la noma i-concentration yama-reactants ngezansi i-answer khona sothini i-product
That's why ngithi uKC is the ratio of the product. Mengithi is the ratio of the product. Ngiqonda ukuthi si multiply i-concentration yama product ukuze sithole leyo product le over any i-ratio over ilokhuzana i-product kule answer la yama reactants, product of the reactants. UKC ke lo usitshela ukuthini kuKC angithi uyabona sema products la sema reactants ngezansi. Uma uKC elingana no1 ukuze uKC alingane no1 kuchaza ukuthi ama product noma i-product yama product kumele enze njani? Kumele ilingane ne-product yama reactants. For example, 2 divided by 2 kwenza bani? U1. 10 divided by 10 kwenza bani? U1. 100 over 100 kwenza bani? U1. Osho ukuthi le value elangaphezulu kufanele ifane nale value engezansi ukuze sithole bani? U1, uKC u1. Ngokwe profit ke lokho kuchaza ukuthini? Angithi sihlanganisa thina ama reactants ukuze sithole ama products sifuna lo yathina ukuze profit yethu izokwanda. Akanciphe lo kwandelo yami. Uyabona mekwanda lo iprofit izoba khona. Kodwa uma sithola uKC o1 kuchaza ukuthi le reaction eyaphambili ne reaction eyangemumva kunjani? Kuyalingana. Uma kulingana chaza ukuthi manje asiyenzi profit ngoba lokho esiqala ngakho sigcina ngakho futhi kuba khona. Ufika uhlanganisa uD no E kuphume bani? uF. Ahlukane uF abe ubani? uE no D. Awumthanda noD no E. Ufuna kuphume bani? uF. Ukuba amagunya akwazi ukuyihlukanisa abe uflower namanzi noma abe inhlama igunya livele lihlukane libe yini? uD no E. Uma wenza ibhizinisi lokudayisa amagwinya, uma selihlukana phela igunya cha singe usayenza iprofit. Uyabona into engishoyo? Uma uKC e1 kuchaza ukuthi ama product le answer ngaphezulu iyalingana answer la ngezansi, iprofit ke lapha yenzeki. Kodwa ne loss futhi ngeke uzuyenza. Uyabona into engishoyo? Ayikho i-reaction eba favored in this case la uKC elingana no1. Ake sibuke lapho uKC ke. uKC u less than 1. Ukuze uKC abe mncane kuno1 chaza ukuthi ama reactants fanele bemaningi ukunama product. Okusho ukuthi I denominator yethu fanele benjani? Kufanele denominator ibe ncane. Sorry, I denominator ifanele benkulu. I-numerator yethu benjani? Ibe ncane ukuze sothola into enjani? Less than 1. Ukuthi 0, something loyo. Uma phela le i-denominator yethu ilokuzile inkulu, chaza ama reactants maningi, ama products manjani? Mancane. Chaza ukuthi uflower usemningi, amagwinya amancane. Inhloso yakho ukuthi wenze njani? Amagwinya uzodayisa wenze profit. Uma i-denominator yethu inkulu, chaza ama reactants manjani? Maningi. Okusho ukuthi i-reaction that is favored here yini? I-reverse reaction. Okusho ukuthi labo F lamagwinya osuwakhile aya reverse kabeni inhlama noma abe uflower namanzi. Siyazi ke amagwinya wala awareverseki ngaphandle mawuthi awuliphekanga kahle. Ngisebenzisa lona as an example. So lokho bekuchaza ukuthi wena i-profit injani awuyenzi. The reverse reaction is favored. Bese kuzoba khona ke la uKC emkhulu manje kunobani? Okuno1. Uyabona uKC kuzabe emkhulu kuno1 kufanele ukuthi le number engaphezulu
Le number engaphezulu esithi numerator kufanele ibe enkulu ukune number enjani engezansi. Khumbula phela siya multiply lapha ngaphezulu. Okusho uma multiply concentration yama product kufanele lo answer itholayo ibe enkulu nalapho khona multiply ini i-concentration yama reactants la abemncane lo abemkhulu ya memkhulu ya ukc wethu uzoba njani uzoba mkhulu kuno 1 yabona ke ukc memkhulu kuno 1 hayi cha usiyawina ke lapho amagunya maningi kunani ukuno flower lamagunya plus awadayisa memaningi amagunya uthembele ekutheni bazowathenga wonke amagunya bebe wathenga wonke amagunya uzoba nani nemali eningi. Ngalokho ke i-forward reaction is favored uma ukc enjani greater than 1 noma emkhulu ukuno 1. Izinto okufanele uyikhumbule lezo. Yabona nje lento le ungayikhohlwa. KC ulingana no1, KC less than 1, KC greater than 1 ukuthi iqonde ukuthini. Ne-equilibrium position uyazi. Njengamanje ngifuna singene kulama factors lawa affecta ini equilibrium. Nansi equilibrium isikhona. Angithi wena njengoengineer manje kufanele wenze sure ukuthi lo ya uyamproducer futhi mningi unciphisa labo ukuze kuzoba khona ini iprofit. Njengoengineer ke manje sekufanele ubheke ukuthi yini engathikameza noma enga-affecta le equilibrium position ngendlela yokuthi ama product azonyuka kunciphe bani ama reactants. Angithi uyakhumbula ama factors lawa affecta i-rate. Mawusakhumbula ke ama factors lawa esikhuluma ngawo manje yiwona impela ke lawo kodwa hayi wonke. Imaphi ke lama factors lawo? Kunani kune temperature. Kunani kune concentration. Bese kuzoba khona ini i-pressure. Uyabona izinto zo-3 yizona kuphela ungathi mawuyishintsha kushintsha ke ini equilibrium position. Yizona kuphela zikhe zinye. Buka angithi ekuqaleni sibala izinto eziwu5 e-affecta ini i-rate of i-reaction, i-speed reaction beziwu5. Kodwa mase sizala zingaki ziwu3 temperature, i-concentration ne-pressure. Kwenzeka kanjani ke lokho? Ukuze sizokwazi ukuchaza ukuthi lezi zinto zi-affecta kanjani i-equilibrium kufanele sazi bani ule Chatelius principle. Uthini ke ule Chatelius? Angithi uyakhumbula lapha kulokhuzana kuma factors that affect the rate of a reaction ukuthi sikhulume nge-collision theory, sakhuluma ngama factors ukuthi ukuze sikwazi ukuchaza ama factors affecta kanjani i-rate of reaction sidinga ini i-collision theory. Fanele uyazi ngekhanda i-collision theory, fanele ukwazi futhi ukuyisebenzisa when explaining ama factors that affect the rate of a reaction. In this particular case sikhuluma ngobani manje ngole Chatelius principle. Angizi kumbhala phansi ngizomusho when siyobheka ama-notes akho lapho ngoba phela mina ngenza summary la. Uthini kule Chatelius? Uthi if any of the factors that affect equilibrium is changed, the system will react in such a way as to do what? As to oppose the motion, the change. Angiphinde futhi isingisi lesi. If any of the factors that affect equilibrium position is changed, the system will react in such a manner as to do what? As to oppose the change. Buka. Ule Chatelius law. Okusho ukuthi uma sishintsha i-temperature. Uma sishintsha ini? I-temperature. I-system izofuna ukuphikisa lokho. Kanjani? Buka. Uyabona ke mekukhulunywa nge-temperature.
kufanele kwi-reaction yakho noma kwi-reaction oyinikiwe ubheke lento lena iyona phethe yonke into nge-temperature ubheke le value le u-delta H bathini enthalpy. In this case i-enthalpy yethu injani i-greater than 0. Uyabona uma bebhale kanjena basuke bekutshela ngeziphansi ukuthi hayi i-forward reaction i-endothermic i-reverse ke lizoba njani exothermic. Angiphinde futhi uma kwi-reaction bekunike u-delta H noma bathi delta H is equals to positive 20 joules noma kilojoules per mole basuke bekutshela ukuthi i-forward reaction injani i-endothermic i-absorb energy i-reverse injani i-exothermic. Buka a change in temperature ngendlela ukuthi temperature sayinyusa always in general always favors what? Favors i-endothermic reaction. Uma senyusa i-temperature i-reaction ezoba favored ile enjani e-endothermic. Uma sinciphisa i-temperature i-reaction ezoba favored i-exothermic. Ku-general lokho iqiniso nje kufanele ulazi lelo. Uma usunikwe i-question sefanele ubheke ukuthi yona yiphi exothermic yona yiphi endothermic. Buka ngoba kule question le bathe ucarbon bamhlanganisa nosulfur kuphumbani u-CS2 oyi-gas base bese u-delta H unjani u-greater than 0 kusho positive. Uma kunjalo osho ukuthi mina mengase kuthiwena nginyusa ini i-temperature la yona yiphi reaction ezoba favored i-forward ngoba injani i-endothermic. If ngase kuthiwena nginciphisa ini i-temperature i-reverse izoba favored ngoba injani i-exothermic. Mengithi reverse izoba favored usho ukuthi laba ucarbon nosulfur bazojani bazo increase. Kodwa uma ngi-increase i-temperature lona lo bazoncipha bazo decrease lapha lo njani a-increase. Uyabona kubalekile ukuthi umbheke lokuthi unjani ukuze uzokwazi ukusizakala ukuthi uphendule ngokwe-temperature temperature kuphela ngokwe-concentration ne-pressure udinga ukuthi uzobheka u-delta H. Nakho unye nge-temperature i-temperature iyona kuphela ekwazi ukuthi ishintshe i-Kc value. Uma ukuthi u-Kc value bukade u-0.9 uma sengi-increase i-temperature uzoshintsha lo 0.9 ube enye inamba mhlawumbe izoba u-10 u-20 and so on. Ukubalekile ukuthi yini yona iphinta ekwazi ukushintsha i-Kc value i-temperature kuphela. Kodwa lezi ezinye zikwazi ukwenza njani zikwazi ukushintsha i-equilibrium position not u-Kc value. Nathi awuzi umehluko. Ake ngikhulume ke manje nge-concentration. Nansi equilibrium yethu. Uyabona i-reaction ayikho ku-equilibrium nala ayikho equilibrium. Ake sibuke. Ake sithi ke manje ngenze njani mina ngidecide uku-increase ini i-concentration. Ake ngithi ngisebenzise lo. I-concentration engi-increaseayo la ubani u-E. Indlela ke yami ukuthi ngi-increase i-concentration ka-E eyokuthi ngivule lapho kwenziwa khona ini i-reaction. Ebese ngithatha u-E oseceleni ngimenze njani ngimfake phakathi kwi-reaction chamber. Usezoba mningi manje ubani u-E. Concentration ka-E izoba njani izoba nkulu. Sengim-increaseile u-E. Ulejetheles uthini ke manje? Uthi if any of the factors that affect equilibrium is changed, the system will do what? Will oppose that change. Angithi mina sengenze njani sengizo E. I-system sizothi cha noma ulejetheles sezothini uzothi cha ngithande mina lokho. Ngizokuphikisa lokho. Uzokuphikisa kanjani? Njengoba ngiyisa u-E usemningi ngithi u-E. Nangu u-D ukhona ngiyazi ukuthi u-D no-E bebehlangana bakhabani u-F. Into esizokwenza ngoba u-E usemningi phela manje uzohlangana nalo-D lo. Bakhe bani u-F. Uma ehlangana no-D, u-D uzokwenza njani? Uzoncipha naye manje. Uzoncipha bani? U-D. Ngoba lo bengikade ngim-ede kancane noma kanye. Usezoqala ke manje enzenjani? Anciphe naye u-E ngoba phela manje siyamsebenzisa ukuze sakhe bani? U-F. Ngoba sisebenzisa lo E nalo D, u-F uzokwenza njani? Uzo-increase. Uyabona?
So indlela yokuphikisa lokhu kunyuka lokho engiqale ngakho kwe-concentration ukuthi ngisebenzisa u-D no-E kwakhe bani u-F esenjani anyuke. Therefore if forward reaction is favored noma i-equilibrium izoshifta towards bani towards the right. Abekuthola nginyuse u-D. Uma nginyuse u-D lo ubezovela ncipha u-E. Kwande bani u-F naye lo phinde nciphe phela ngoba siyamsebenzisa. I-concentration ke leyo. Ake ngithi ukubuyela lapha kancane kwi-temperature. Nansi isipho kufanele uyithathe. Uma usubonile ukuthi delta H is greater than 0, bhala i-heat uyibhale as a reactant ukuze kuzobalula ukusebenzisa bani u-Legetelius. Bhala ini heat as a reactant if delta H is greater than 0. But if delta H is less than 0, heat uzombhala ngala to show that the forward reaction is exothermic. Kuzobe sekulula okunye. Ngokwe graph ake sithi ngoba i-change engiyenzile kwenziyani u-increaser u-E. I-change yami izoba kanje na graphically. Ake ngithi ngidecide ukuthi ngimshintshe nje la u-E. Uma ku-E lo igraph izovela ime kanje ukutshengisa ukuthi hayi no u-E use increase ngendlela esheshayo. Uyabona? Ukutshengisa ukuthi njani u-ediwe. Ebese yaqala enzenjani a decrease until kuba nani ne-equilibrium edge. Ngithatha ngokuthi udinga ngimbhalanga la. Ngikhuluma ngobani? Ngo-E. Kuzokwenzakalani ke la kulokhuzana? Ukunyuka ke manje kwe-product sekuzoba steady kanje. Until kuba nani ne-equilibrium entsha. Uyabona umehluko? Buka ngendlela anyuke ngayo bani u-F oyi-product. Buka ngendlela anyuke ngayo u-reactant ngesikhathi increase concentration yakhe. Ngisho ngabe kuthiwa beku-D bezoba kanje. Ngisho ngabe kuthiwa beku-D wenze njani? Increase igraph bezoma kanje. Ebese kuzoba khona ini i-equilibrium entsha. Into kufanele uyikhumbule leyo. Bese kuzoba khona i-pressure. I-pressure yona isebenza kanjani? I-pressure kubalekile ukufanele ukwazi ukuthi i-apply kuma gases kuphela. Uyabona nje la ngesikhulumela ukuthi ngoba uyi-solid lo. Uyi-gas lona lo yi-gas. Into kufanele uyibhekekile. Uma nje sekukhuluma ngani nge-pressure. Buka lezi number lezi. Buka ezama-reactant bese ubhekezani ezama-product. Mase ibuka ezama-reactant kuno-2 la kuno-1 lapho kusho mase kuhlanganisa kwenza bani u-3. Ngala kunobani kuno-1. Uyabona ke ngoku-increaser i-pressure. I-system izocabanga ukuthi lo ngoba u-3 total yakho na uzoshaya total depend ku reaction ozobhekana nayo. Uma kuno-4 no-1 lapho kusho kuzoba bani u-5 kuma-reactants kube no-1 kuma-product. Uma ke wena usu-increaser i-pressure, i-system izocabanga ukuthi oh lo u-3 futhi mningi mncane lo. Ngaleyo ndlela ke u-D no-E bazonjani bazo-decreaser if bengama-gases bonke. U-D no-E bazonjani bazo-decreaser u-F besenjani iya-increaser. That is if i-pressure senjani si-increase i-pressure. Uma si-decreaser kuzokwenzeka i-opposite yalo kade ngichaza. Uyabona ukuthi lula kanjani? Yazi uLegetelius kumstator, ukwazi ukumsebenzisa, ukhumbule nje wonke lama-tools lawo. Njengamanje ke so ngena kuyona i-question number 6 u-6.1.